Kuswela ngeminyaka eyedlule ubungikhathalela, ziyabuya othandweni, mina ngidelile. Mina ngikhumbula ngalezi yakhathi kumnandi kunjeya, eyabantu besingayingenise, besibashiya nemibuzo kanje. Kazini eyangena phakathi kwethu, senza nethembisa ukuthi impukana ingene endabeni zethu. Sinefiso kanye namaphupho, konke lokho usuyakhohlwa. Umenzi uyakhohlwa, kodwa umenziwa akakhohlwa. Sekwacaca umuntu uchaza umzimba kanye nebody. Sengifisa ngathi isikhathi sibuyele emuva, in over my dead body. Sixabana siphuma nexazululo, engithiwa ngishiye endlini inokuthi siphume nesixazululo. Ungifonela manje namanje, ihora nehora, enginomlayezo ungangena khona manje ukuthi kusele iminyaka eyedlule ubungikhathalela, ziyabuya othandweni, mina ngidelile. Enginime ingane ekhulele emakhaya, nephutha ngalivuma babo ekhaya, ingane nazo zakudinga ekhaya. Wangishiya khona othandweni, engithi wahamba nabahambayo, ungenalutho oluhambayo, abasho because you know ngoba ngingafundile, neyami inhliziyo ngiyayikhulula. Hamba yo, ngikubekezelele kangaka iminyaka emingaka, ngathola ukuphoxeka. Manje impilo isimshayile, uvuma zonke izono, uthi useshintshile, engitshela nokuthi ngokwempilo ubambekile. Wakhohlwa amagama angishiya nawo, ethi uyofuna abanefika ngoba mina nginayo. Nami uthanda ngisenalo, owadlala ngalo lwaphela, engangisele nalo. Ngiyaxolisa bhuti, akusenawo ama-second chance. Kwakumele uyinakekele, uphinde uyihloniphe yona i-first chance, ngoba wahluleka. Nika abanye i-chance. Kusela iminyaka eyedlule ubungikhathalela, ziyabuya othandweni, mina ngidelile. Le nkondlo ihayo kwanela imbongi.